Uzubelami uzafika usula uqina Uzubelami Madoda engifonela iy'nkabi zami lapha eGoli e-hostel ngiy'tshela ukuthi hambe kahle Bangathi ngithandani mina Misele ngegodeni Angifuni kabi yangidakwa ngalala emva komjondolo emnyango Ayi phela lento siyayiphuza nje ngoba phela siyayithanda Hey ngizobe ngikufonela inkabi yami Yeza Inkabi yami Kabi Kodwa madoda lento eniyenzayo sesibona yiwo Facebook niposte nithi location bese nifanele ade strobhele ebomvu ukuthi bese nithi ekhaya ngifika izolo ngibona izolo nje nami le post hayi bengisazokutshela ukuthi ngikhona cupha khona la ngithe hayi angifika ngoba nje kule nsuwana bengiselivini Kabi nibosho phela manje nizofika madoda Kabi niyona sekumele manje ngibike wena nje Kabi ukuthi bongivakashela ufike nowabe ebusuku bengazekeza ngisho ofisho mina hayi wena Kabi ngenzela ukuthi ngikulungisele noma uyijuice ejuice ngiphathela wena wazi ngidlela nje ugolokho mina ngiyayiphuzela Kabi phela mina sengadla ujuice indaba uyagula Kabi yabona nje ngihlale phansi ngabuka ukuthi yazi ukuthi ngiyochama ndaba hayi chama la tanka byami hamba uchama ngapha hawu man yini uzochama sohamba awukabe kwenza hlala nje siqoqo ngoba vele nami icontent engibhizi ngayo la so uzoshesha uhambe vele ndoda futhi usuyasebenza phela uselifini uregistiwe manje usuthi ungithela noma uthi ukhothi ke mfowethu ngijabula ukunekabe yami wenkabi wabe ngisachaza ukuthi yazi sengihlale phansi ngayibona ukuthi lento batshwala ayisandawo hayi cha uyadlala Kabi akwazi ukuthi utshwala buyisane ndawo phela mina nginakiya mina utshwala ngisaphuza usekangithela noma ithunyana sengiyakholwa egameni lenkosi egameni lika Jesu umana-ke mfandi yami ngizokudlala kanjena wena ngihlale phansi ngayibuka bangibonisa nasemsebenzini wami omusha ukuthi ayikho imali engizoba nayo uma ngizophuza ake mfandi yami abantu abafana nawe bazongisapha mfandi yami utshwala wena wathi uphuma esikoleni waphuza nami kwaze kwashaya nje ngiyasebenza lo nguphuzisa uzungibhalela uthi asithathe ipapalaza mfandi yami uswazi ukuthi mina ngiyakusakha mina futhi ebengihamba nawe zonke indawo kogagasini kosicephu kuphi namhlanje uswazi ukuthi ngiyakusakha mina usho abantu abangibonisayo uthi ngilanda iBhayibheli lami la endlini ukuze sizothi ukukhuleka kancane before uhambe ngiyabona shakara baka ngicela ukuthi ngikhuleke nje izwi la sithi ukuthi ukukhuleka kancane mase ngiyakhulula sivula okamatemu uthi babusisiwe bonke abakholwe egameni lakhe baba mfandami wena mawufika akangivula uwallet ngikhipha imali ngithenga utshwala usukhipha iBhayibheli mina ngeke ngidaka lento mfandami ngisiza wena la mawusiza mina ngithengela ubheki madlozi ngothi ngikubeke izandla baba egameni lika Jesu lo mntwana akaphume etshwaleni ayeke ukumosha imali ngoba utshwala bisandawo egameni lika Jesu ngithi uma yakusiza lana yasebenza lento suka madoda hamba beqinisile mabethi yasebenza le shandisi le yokuthi wafaka iBhayibheli nje esidakweni akusosiqosho siqedile kambe le ndlela ufuna ukuphuza kwamamsi ihamba la indlela noma ihamba hayi
Ngiyobuza uFantam. Uyazi ngiduyi. In the name of Jesus, fire! Egameni likaJesu ngithi tshwala phume ebantwini. Phume ebantwini. Angikholwa ke le. Fantam ngoba ususebenza wona usungixosha ngeBhayibheli. Ngiyawuthandazela ukuthi uphume ebantwini. Fantam then ha. Then ha. Othi. Awutshwala lo Fantam. Usoze ungisho utshwala. Mfowethu ungazitshwala ngithi. No, ngiyamthanda utshwala ngihamba nawo. Madlokoza. Hawu, Madlokoza. Madlokoza. Utshwala bami. Utshwala bami. Kamoya ngabalate ngafa zingicela lapha sisitha sami uzube nami